Sikubelele somole kwi-channel kama kuphasani nge-channel yeFlick sibantu nje abachaza amaphupho. Siyayiswachaze la ku-channel, siyawachaza noma umuntu esifonela, siyawachaza futhi on e-TV kule morning show. Siyawachaza wena la ufuna siwachaza wona sinankinga. Ngasho ukuthi 99.9% abantu abangifonelayo siyasibachazele kahle, bayabagculiseke futhi. Yes, 1%, 0.5% maybe abaneli angeke siphendule wonke umuntu ngaza kwethu. Abantu umuntu nomuntu nobizo nabantu abizelwe bona, asibizelwanga kubona bonke abantu. Lesithi people, that is why ungaya kumelaphi angakulaphi kodwa kuthiwa lapha, yabona. Namhlanje sibheka la iphupho lika Sinothabo Dubu uthi siyabonga mkhulu uphupha ka ubabhemi efile kushona ubabhemi imbongolo. Isho ukuthi ngiyacanga, I don't know if ngibiza lesi ubabhemi noma ubabhemi noma ubabhemi noma ubabhemi, kodwa ke imbongolo igama lithi ubabhemi, igama lenza kakhulu kumaNdebele. Futhi amaNdebele amaNdebele alamzansi noma amaNdebele asezima, ngicabanga sesinteke ukuthi ubabhemi they referring to imbongolo, idonki. Sona ke singakusho sike sakhuluma ngedonki, sike sakhuluma ngembongolo in the past. Laso sichaza khona nje imbongolo nembongolo yasendle okuwild donkey ukuthi ama synonym lawanga izinto ezingaphinde zichaza abantu, into ezingachaza nezimo empilweni. Futhi imbongolo ingamela umuntu, imbongolo ingamela isimo esithile azoba naso. Nakho number 1 asesithi ke la ubusa imbongolo efile, idonki elifile, ubabhemi ofile. 1 uma uphupha la imbongolo kuwuphawu lokuma ifile lusho isifo nokuthi ke kunomuntu osondelene kakhulu nawe ozondlula emhlabeni ungekudala, noma kunomuntu osondelene nawe osanda kudlula emhlabeni lingavela kanjalo. uJeremiah 22 verse 19 uthi ke uyakumbelwa ngokumbelwa kwembongolo ahudule alahlwe ngale kwamasango aseJerusalema. Number 2 uma uphupha imbongolo uphawu lokubifile lungabe lichaze ukuthi kumele uqaphele uzungu nokuzulelwa amanqe. Ngenzeka usuzulelwa amanqe, ngenzeka kunozungu, ngenzeka kunequlo elibi eliqonene noma libhekiswe kuwena. 1 Samuel 22 verse 19 Inobe umuzi wabapristi walichitha ngosiko lwenkemba, abesilisa nabesifazane, izingane nabancelayo, izinkabi nezimbongolo nezimvu ngosiko lwenkemba. 3 kuyenzeka futhi uthola ukuthi uma uphupha imbongolo kuba uphawu lobuma ifile osoye selisho ukulahlekelwa ngakwezimali, noma ukuthi ke ibhizinisi noma umklamo wakho usuke uzofekela ngenxa ke yezimbangi zakho. 1 Samuel 15 verse 3 hamba manje unqobe amaleki uchithe impela konke anakho, ungamhawukeli kepha bulala abesilisa nabesifazane nezingane nabancela, izinkabi nezimvu nabakameli nezimbongolo. So umuntu uzolahlekelwa kakhulu emkhakheni wakho ngokwe ungayibona imbongolo efile. Asesithi number 3 kuyenzeka futhi uma uphupha imbongolo ubophawu lobuma ifile oluchaza ukudumazeka nokuphinda uphoxeke kakhulu ngokuthola umphumela ongathandeki into ongawulindele, mhlawumbe ngaba kwezothando ngoba mhlawumbe isithando sakho sizingahle siphonse ithawula kuwe. Asifale ngokuthi uma uphupha imbongolo uphawu lokuba ifile lungasho ukulahlekelwa isithunzi nodumo, lungasho ukuphelwa umdlandla namandla, lungaphinde lusho ukuthi ungasuyekele mhlawumbe ukuzikhandla emkhakheni wakho. Kuzofela uzophonsa khona ithawula la uzogive up khona ezintweni ezithile efanele ube uyazifeza, noma la uphelwa khona lawo mandla okufeza ezinye izinhlelo zakho. Ngalibona leli lichaza ukuthi usuwumuntu osephonsa ithawula kule nto le, umuntu osegive uphile, umuntu ongesenawo amandla okuqhubeka nohambo lwempilo noma ukufeza inhlelo zempilo. Siyabonga besibheka la imbongolo efile ubabhemi ofile.
siweni phansi namadolo sikuleka kuyo Baba siweni phansi namadolo sikuleka kuyo Jesu siweni phansi namadolo